Ngikubingelele embukeli wa1KZNTV igama uThabani wamaphumulo ake sibheke lezo indaba ezihamba phambili osukwini lanamuhla. Lihlehlile lo wayimeya yeTheku nasolwa nabo. Bayaveva Abasemjondolo EMGUNGUNDLOVU. Awasezululand abambe umhlangano ophuthumayo. Ubukela indaba ze1KZNTV. Abalandeli balo wayengumeya yeTheku Zandile Gumede sebegxeke umbuso ngokuthi wenza ngamabomu kokubambezela isendlalelo samacala abhekene nawo nabasolwa abangama-21 abasolwa ngokukhwabanisa ithenda yokuqoqa kadoti elinganiselwa ku-300 million randi njengoba leli cala lokhu laqala ngonyaka 2017. Namhlanje Lihlehlile ngoba abanye abameli babasolwa bacele umqingo oqukethe amacala abekwe amakhasimende abo nokuyilapho umbuso ubusucele ukunikwa isikhathi bese uyakwazi ukuphendula ngenyanga kaApril. Ukuhlala kwanamhlanje akuthathanga isikhathi eside njengoba abanye babameli babasolwa kube khona amaphepha abacelayo kumbuso nokuyila khona ubusuveza ukuthi uzokwazi ukuthi ubaphendule ngomhla ka-29 kuApril bese futhi ungidlalelwa kwecala kuqale ngomhla ka-12 kuMeyi bese ukuthi icala lona lize liqale ukulalela ngenyanga yangoJulayi. Ukuzokabanzeke kodwa ngokunye okuthe kwenzeka ngakhona osona namhlanje njengoba siyazi ukuthi mangabe eqhubeka leli cala kusuke kukhona nalabo ababalandeli bakhe Zandile Gumede njengoba sazi ukuthi kuyimanje iTheku lilungiselela ukuhlala lokuthi kukhethe ubuholi bakhona eThekwini. Sinayeke la okhulumela bona abalandeli umfoka Macingwane okuyiyona ke ezobe sesizwe ukuthi ngabe bona bathini mayelana nokuhlehla kwalo icala lanamhlanje. Macingwane siyakubingelela siphinde sikwamukela. Ngiyabingelela nami ngiphinde ngibingelela abalaleli. Okwethu nje esingakusho ukuthi siphoxekile namhlanje. Ngoba ngokwethu lento yombuso yokuthi njalo makumele uphendule abameli babanye abasolwa awuphenduli ngesikhathi iye sibeka la namhlanje. Njengoba sasisho kusukela eminyakeni emithathu eyedlule ukuthi abasolwa naye Zandile Gumede babehlezi belindile ukuthi baye ecaleni kodwa into edala ukuthi namhlanje kube ukuthi icala liqale ukuqulwa ingoba umbuso awukaze waba ready wona ukuthi icala liqale liqulwe. So namanje sakholelwa ekuthenini umbuso indlela leli cala liphethwe ngayo nayo inhlese zezepolitiki nokuthi umbuso uyasetshenziswa ekuthenini ugcine Zandile Gumede ebekwa enesithombe sengomuntu obandakanyeka ecaleni lezenkohlakalo kanti kube umbuso ngesikhathi ubopha Zandile Gumede wawuvela usukulungela ukuthi uye ecaleni ngabe kade sadlula la ngoba ngokwethu nje fanele ngabe leli cala kade laphela ngesikhathi laqala ngaso. Umbuso uthi usukulungele ukuqula kwecala njengoba sewazi walungiselela nosuku okumhla ka-18 kuJulayi kuya ku-31 kuAugust. Kodwa okunye okuvezile ukuthi kulokhu kuthola izicelo zabameli babasolwa yikona okuzogcina kubambezela lona icala. I think it is quite clear in court. You know, we still maintain we're ready for trial. And if you look at the reason for the postponement, it's just request from the Defense Counsel for us to respond to them. So that's as plain as it is. Kuzokhumuleka ukuthi ukuhlehla kwaleli cala kuza nje kulindeleke ukuthi kube nenkomfa yokukhetha ubuholi beANC khona eThekwini njengoba Zandile efuna ukushaya ibuya kwisikhundla sokuba usihlalo bese kuthi uMusanciki yena abe ngunobhala weANC khona eThekwini. Le nkomfa kulindeleke ukuthi ibe maduze njengoba namagatsha amaningi esehlalile asengakwazi nokuthi inkomfa ingabanjwa. Ngude boHosibisi enkantolo yesifunda eThekwini. Athukuthele agana unwaba amalungu omphakathi owakhelene nendawo okuhlelelwe ukuthi kwakhelwe kuyo izindlu zomxhasa abahlali basemjondolo bakwajika Joe. Lamalunga omphakathi wasePeace Valley athi angeke kwakhelwe abanye abantu ekubeni sekuphele iminyaka belinde yabo imixhaso yezindlu. Lokho kuza ngemuva kuba ungqongqosho omnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uJomo Sibiya ememezela ukuthi bazokwakhela abahlali bakwajika Joe izindlu zemixhaso ezibalelwa ku-3000 endaweni yase Lihlehlile kanye nasethembeni EMGUNGUNDLOVU.
Ayibuzwa injabulo kubahlali basemjondolo kwaJikajo njengoba besabungaza izindaba ezibathokozisile ezifike noNgqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uJomo Sibiya zokuthi bazokwakhela izindlu zemxhaso maduze. Sikhuluma lo indaba sathatha i-decision sibambisene nomasipala. Thatha isinqumo ukuthi asikwazi ukukhuluma into kubantu ingenzeki ngoba kwaba nesivumelwano la. Lesi sivumelwano siphila senziwe. Kuzoma yonke into. Into ezokwenzeka kufanele kuyakhiwa izindlu ezinalini naseThembeni before kuqhutshekwe nayo yonke into. So siyokwakhela lezo zindlu la abasiya-reuse njengoba kuthiwa kufanele aqhubeka ngithi ngizwini abazoqhubeka yama. Kepha-ke umphakathi wenye indawo abazokwakhelwa eduze kwakhona uvuke umbhejazane kanjalo nekhansela eliphethe indawo uRoss Stachani ophuma kwi-DA uthe lolu daba lumphatha kabi ngoba sekuneminyaka umphakathi wasePeace Valley ungakhelwa izindlu njengoba sekuzokubekwa abanye abantu eduze kwabo abazokwakhelwa izindlu zemxhaso. Kufanele siyilwele indawo yethu. Sizoyilwela indawo yethu ukuze sikwazi nathi siphumelele. Ngesivumela abantu abaqhamuka enzasi bazosivimbela endaweni yethu ngoba kuyacaca ukuthi thina suba na indawo. Phela futhi thina sinayo indlela ukuthi siyithola imixhaso manje athola abantu abaqhamuka le enzasi. Thina singenamxhaso futhi thina indawo yethu yiphi esigakwazi ukubekela kuyona ayikho thina sabekela kuyona kuzabekela abantu abadenzasi. I believe that the people of Peace Valley over 35 years, close to 40 years, have been waiting for RDP houses. As you can see, it's still an informal settlement behind me. They've gone through many challenges, a lot of controversy around them, and they deserve housing. I mean, that's one of the most important factors that we are pushing through in Ward 26, is that Peace Valley needs to get housing with sanitation. And it's undermining them as a community if you're going to bring people from somewhere else and put them into housing before they've even had an opportunity to actually establish their housing as well. So yeah, I'm upset and obviously need answers. Kanti ke izishoshovu zakwaJikajo zithe kwazisiza ukuthi ziteleke zivale nemigwaqo. Kwasiza ukuthi sivale nemigwaqo ngoba kube azange sivale imigwaqo ngabe nje azange siphenduleka. So umasipala kasizanga lutho. And nale ama project ezokwenziwa la lokuzowakhiwa la izindlu ngala Kampomuzi nangala Sobantu. Uthe emisi uzosibambela yena mathupha angeke masipala alibambe lichaza kakhulu bazoba khona la bazoba khona kodwa angeke alibambe kakhulu masinamo ufuna izindlu within 4 months kube secala inango i-project yema-RDP ema-RDP lazowakhiwa ke onke ke usithembise ukuthi manje uzowakha ama-RDP lang 3000 ngu-Ayanda Dube wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisemgungundlovu. Namuhla amakhansela kamasipala wesifunda iZululand abamba umhlangano ophuthumayo emva kwesiphakamiso songabethembu ubuholi bemeya ukhansela uThula Sizwe Buthelezi. Phakathi kwezinto amaqembu aphikisayo akhala ngazo inkohlakalo nokuzama ukuqasha esinye sezikhulu esaxoshwa kumasipala wasophongolo ngezinsolo ezingezinhle. Iqembu likaKhongolose ngaphansi kwesifunda iZululand belifake isiphakamiso songabethembu ubuholi bemeya yomasipala wesifunda iZululand uThula Sizwe Buthelezi. Kodwa kwashintsha izinto uma ubuholi beqembu le-EFF leseka imeya yelomasipala. Kanti futhi kube ezinye zezingqinamba ezenze iqembu leKhongolose langabe lisaqhubeka nokwenza lesi siphakamiso. Lokhu kushiwo yikhansela le-ANC uKhaya Khumalo ngesikhathi imeya yomasipala yethula isabelo mali. Leadership ye-EFF ya pin down u-deputy mayor ukuthi akathathe a-certain shape against the will of the people ababakhethayo kwase kwenza ukuthi ke nathi sithi falls off. But uKhumalo uthi iqembu le-IFP liyanuka phu inkohlakalo kanti bese ethinta udaba lwezimoto ezithwala amanzi eZululand nathi udaba lwakhona kumele lulandelwe ungqongqosho wezokubusa ngokubambisana nezidaba zomdaba esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka. Presenting amaphakethe abo and they are corrupt. They always point corruption in the ANC and all other parties. The IFP is corrupt, is protected by their allies to continue with the corruption in Zululand. And the worst thing, abantu baseZululand, they don't have a manzi. Kanti uSiphamandla Ntombela weqembu le-NFP uthi akulona iqembu labe lifaka isiphakamiso songabethembu ubuholi bemeya umasipala wesifunda iZululand
kanti bona okusemqoka ukubona inhlalonhle yabasebenzi abahlukumezekayo. Kwimotion bengafakwa nge-NFP bifakwe iqembu ka-ANC ilifaka emkhandlwini esiyingxenye yalo. Ezinye zezinto ezikule motion izinto nathi ezizaziyo nezisithintayo. Iqiniso lithi abasebenzi bala ngoba okunye kwabo bekuthiwa abasebenzi bayaxoshwa. Kuyiqiniso lokho khona abasebenzi basemakhaya khona abasebenzi abamisiwe. Imeya lomasipala uthula Sizwe Buthelezi iziphendulela ithi ANC kumele iyeke umdlalo udlalayo ngoba abana bazimisela ukuhlinzeka umphakathi waseZululand ngesidingo. Prioritizing service delivery as outlined in the draft budgets that I presented today. Therefore, this so-called motion of no confidence was just another political gimmick by the ANC, which is desperate to get into power, although they've been rejected by the voters. Lombiko uqoqwe wahlanganiswa uZamandosi Cele kanye noThula Mbewe Olundi. Kulendele kuba kudaleke amathuba omsebenzi angaphezulu kwekhulu uma seqala ukwakhiwa komgwaqo waseMaswazweni ngaphandle kwaseMgungundlovu. Lokhu umenyezelwe ungqongqoshe wezokuthutha kwaZulu-Natal uPheki Nkonyeni ngesikhathi ehambele lo mphakathi ukuyokwethula osonkontileka abazokwakha umgwaqo ibanga elingamakhilomitha 7 ububanzi. Amalungu omphakathi waseMaswazini lapho kuzokwakhiwa khona umgwaqo athe impilo yawo isizoshintsha kakhulu. Awu impilo yethu izoshintsha kakhulu ngendlela ebesinenkinga ngayo, especially uma le izulu lina kunemvula akuhambeki bekungahambeki. Kodwa namhlanje sesiyathemba ukuthi sesizohamba nathi etiyeleni njengakwezinye indawo. Lokhu kuza ngemumva kokuthi ungqongqoshe omnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal uPheki Nkonyeni ethule osonkontileka abazolungisa umgwaqo. Imali ezosetshenziswa la u289 million rands. Sizokwakha u7 kilometers esieda komunye u7 kilometers. Sigcizelela ke ukuthi njengoba sesimethulile usonkontreka fanele enze isiqiniseko yena yokuthi kuba khona ama job opportunities acreatekayo. Sithe mas calculator nje sathola ukuthi there are about 157 job opportunities that are going to be created in this area. Sagcizelela ke ukuthi uhulumeni waKwaZulu-Natal uthe kunama designated groups ekufanele uthi noma kanjani athole imisebenzi kuleyo 35% we CPG wama subcontractors azo subcontractor from the main contractor, abantu besifazane, abantu aba disabled, ama military veterans, youth yendawo. Unkonyeni uthe bazogcizelela ukuthi kuqashwe abantu bendawo. Sigcizelela indaba ye-local content. Noma kanjani abantu bendawo fanele phela kube ne-economic benefit yalokho ezohambisana ne-training okuyi-skills development ngoba uma ungakazi usebenze ekwakheni umgwaqo surely mase ngabe isiphela i-project kusiwe sokunama-skills owa-acquirishile. Ngakho-ke siyababongela kakhulu abantu baseMaswazini, siyethemba ukuthi bazobambisana nathi ekwenzeni lo mgwaqo ukuthi ube impumelelo, le project ibe impumelelo. Lo mgwaqo ozoba amakhilomitha 7 ububanzi bawo uzoxhumanisa imiphakathi yahlukene eMaswazini kwaMgwagwa kanye nakamncwane. Kanti ke kulindeleka ukuba osonkontileka baqala ukusebenza kulo leli viki. Ayanda Dube wezindaba ze1KZNTV ngibeka ngiseMaswazini ngaphandle kwaseMgungundlovu. Mbukele saya esitolo masibuya saqhubeka nezindaba. Siphinde sinamukele nazi indaba ezihamba phambili osokweni lanamuhla. Lihlehlile lo wayimeya yeTheku nasolwa nabo. Bayaveva Abasemjondolo EMGUNGUNDLOVU. AwaseZululand abambe umhlangano ophuthumayo. Ubusi Hadebe ngumkhulumeli weqembu Action SA kulendela ukubavala isikhala sikaDokotela uKhoza emkhandlini weTheku. Lokhu kuza ngemuva kokuxoshwa kwaKhoza enhlanganweni Action SA kanti uhlalo wesifundazwe kwaZulu-Natal uMusa kubheka uqinisekisile lokhu ngesikhathi ekhuluma neziko lesindaba yenkathi bevakashele eHerigwala ukuyoxoxa namalungu omphakathi. I-Action SA izovala isikhala sikaDokotela
uMakhosi Khoza emkhandlwini weTheku ngalowo okade engumkhulumeli weqembu KwaZulu Natal uBusi Hadebe. Yebo impela sayikhipha incwadi eshoyo ukuthi udokotela akasesilona ilunga leAction SA. Ukhona kwadlula insukwana ezintathu safaka uBusi Hadebe obaziwa njengospokesperson wayo Action SA. uBusi Hadebe usebenzile nakwaCocta, iexperience yakhe unama qualifications kwi-business economics. So umuntu lo osesebenzile nathi uyena umuntu ozobethatha over ukuthi sibalansise lama numbers abantu abazivotela wona abasifaka emkhandlweni wethu. Kanti ukubheka uthi bazobuyisela ithemba kubona bonke abalandeli babo ngokuvakashela wonke ama-region ukuzoxoxa inkinga ababhekene nazo. Sihambe sivakashela zonke indawo wonke ama-region la khona sikhuluma khona sithi i-Action SA is the only hope kubantu base South Africa. La khona abantu abaningi bebebuza imibuzo eminingi bethi Action SA inhlangano yasemadolobheni, but namhlanje sila eHerigwala phakathi endaweni yasemaphandleni sizotshela abantu bakhona ukuthi likhona ithuba. Mashaba usinikezile umyalelo ukuthi sihambe indawo ezisemakhaya sibuyise ithemba kubantu silungise umonakalo esubonile wenzeka la eSouth Africa. Ezindabeni ze1KZNTV kube uNkosikhona Shezi eHerigwala. Sekuvulwe icala ngokucekelwa phansi kwethuna likalowo abekade ngusihlalo omakade bona bomkhonto wesizwe ongasekho uKhepi Maphathwe elicekelwe phansi lapho efihlwa khona endaweni okungcwatshwa kuyona amaqhawe eHeroes akhe ePitoli. Umkhulumeli weMKMVA osamise uKhalni Hasi usigxekile lesi senzo asichaze njengesikhombisa indelelo nokungahloniphi abangasekho. uKhepi Maphathwe esekudingisweni waqeqeshelwa umbutho wezempi njengesotsha lomkhonto wesizwe eAngola kanjalo naseSoviet Union. Ubeliphini likangqongqoshe wezokuvikela kuleli ngonyaka u2014 kuya kunyaka u2019. Waphinde futhi wabaka nguhlalo kazwelonke weMKMVA okungumbutho omakade bona bomkhonto wesizwe. Kanti udlule emhlabeni ngoNcwaba nyakenye ngesifo esiphathelene nesenhliziyo. Nomeselele kobandayo kepha akakutholi ukuphumula njengoba iliba lakhe selicekelwe phansi izikhawu zaze zambili. Sekuvulwe necala ngalokhu. MKMBA and I believe also the family of Comrade Kebu Maphathwe are deeply hurt and upset by what has happened. This is the second time that the tombstone of Comrade Maphathwe had been desecrated and badly damaged. If you look at the photos of what happened this time, in fact, the whole tombstone has been demolished. And the big photo of Comrade Kebu Maphathwe is lying broken on the ground next to the demolished tombstone. This is an indication, I believe, of specific targeting. It indicates hate, it indicates political intolerance, and we will pursue this matter. We will find out who has carried out these dastardly deeds. We believe that they are politically motivated, and we will want to find out who are those who cannot even let Comrade Kebi rest in his death, in his last resting place. So we've gone also to the Sophia Town Police Station, which is the closest police station to the West Park Cemetery, and we've officially opened a case with the South African Police Service. So this matter will now be investigated, and there's a criminal case laid with regards to malicious damage of property and of desecration of a tombstone. Unihouse uthi lokhu kumele kubeke isifundo sokwedlulisa nokwamukela ukwehlukana kwembono. I fear that it speaks of intolerance and of hatred. I fear that it speaks of people who are not prepared to accept that there can be differences of opinion and political positions, and that we can engage with each other as mature and balanced human beings. Lokhu ke kushiye imibuzo ngezokuphepha emathuneni kulendawo okungcwatshwa kuyona amaqhawe. Nginguphilani Cebekhulu
ezindabeni ze1KZNTV. Owesifazane osemusha uthi kubalekile ukuthi uba intsha ingaziqhelananisi nesikhungo esigcina abantwana abayizidandane kwazise lokhu kungadlala indima enkulu ukusiza ukubuyisa ithemba nokugqugquzela leyo ntsha ehlala kulezo zindawo egcina iphenduka imidlwembe. Uthandiswa Ndawonde usho kanje ngesikhathi egubha usuku lwakhe lokuzalwa nezingane ezihlala esikhungweni St Martin's Home for Children nalapho ephinde wethula ngokusemthethweni isikhama ahlose ngaso ukuqhubeka izinhlelo zokusiza abantwana abangathathi entweni. Abantwana abahlala esikhungweni esigcina izintandane iSt Martin's Home for Children eThekwini basonga inyanga yamalungelo abantu ngesitayela. Lokhu ke kuza ngemumva kokuba owesifazane osemusha uThandiwe Ndawonde egubhe usuku lwakhe lokuzalwa nabo ngenhloso yokubakhombisa uthando nokuthi ke nabo ngabakhohlakele. Ekhuluma neziko lezindaba uNdawonde uveze ukuthi ke kungakuhle intsha ibambe iqhaza kulezi ikhungo ukulekelela ke intsha ehlala ezindaweni ezivuze lezi ukuvikela ke ukuba ingagcini siphenduka imidlwembe. Uphinde ke wethula nesikhwama ahlose ngaso ke ukulekelela ngezinhlelo zezemfundo laba bantwana. NPO edila nezingane youth empowerment, youth encouragement, youth development. Ifocusa kwingane kakhulu kodwa izobheka nezinye inkinga ezikhona ngaleso sikhathi esingase sidinga usizo. Namhlanje besoyilontsha nje, so it's basically iphathi nje ukuthi sijabule isilontshe. From here going forward benginamanye ama projects njenge breakfast drive njengoba ngishilo ukuthi sihambe sonike ingane ukudla ze breakfast lapha emakhaya lapha izingakwazi ukuthola khona breakfast esikoleni sime gatesini sinike ingane ukudla nezinto kanjalo. Going forward I'd like to do a lot of other projects njenge educational project njengoba ngishilo ukuthi ngiyithanda imfundo into engikhonzile kakhulu, so motivate ingane ukuthi ikwazi ukufunda esikoleni nginike advice on izinto kanjalo ediyani education ngangijabulisa kakhulu kuze mhlawumbe kufike kwizinga engizokwazi ukuba neNkosi Zandile crash yami. St Martin's ikhaya eligcina abantwana abavela kosonhlala kahle bomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngenxa ke yezathu ezahlukahlukene. Njengamanje igcine abantwana ababalelwa ema51. uNdawonde uthi ke ukuhlasela kwegciwane ukhuvethe kubeke inkinga enkulu kwazise izivakashi beyingavumelekile kulezi ikhungo ngenxa ke yokuvikela abantwana, kodwa futhi kuphinde ke kwaba kubi kakhulu njengoba ke bebezizwa belahliwe. COVID is something that contributed to this whole, initiative. Ngoba there's a lot of things that happened during COVID that phazamiside ama foundation akanjena nabantu abahluphekile esingawazi abawazi ukuthanda ukuthola usizo nezinto kanjalo. So namanje njoba zile they still strict on ama COVID restrictions, bashiya ukuthi khona abantu aba5 abavumelekile nezinto kanjalo. So khona there are limits and restrictions njengoba kuyi COVID, kodwa still I feel like nakho lokho kuyabadinga ukuthi bekwazi ukuhlangana nabanye abantu ingane ezwazi ukuthola usizo yabo nezinto nokuthi abantu bengafiki during that time yabo, so nabo bengazi usikwenzalani and they were restricted to seeing other people outside. So yikho ke nami ngisho ukuthi asambeni soyibona ingane. Lona ke wesifazane oneminyaka engama23 nje vo unxusa umphakathi ukuba ke ungabakhohlwa labo abahleze esikhungweni esifuze lezi. Message yami to umphakathi ngokusiza abantu would be ubuntu is a very important thing ku generation yethu. Baningi abantu abadinga usizo, baningi abantu abahluphekile, baningi abantu abanganakho enough to think. So I feel like more than anything kumele sibuyise ubuntu, sisizane, sibambane, sinikele ngokuncane sinakho nathi yabo sami nje ukusiza ngayo yonke inhlobo singazi ukusiza ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Mbukeli kasiye khefini siyabuya nazo indaba. Siphinde sikwamukele mbukeli wa1KZNTV usabukela indaba usifundele uThabani Maphumulo. Ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osokwini lanamuhla. Lihlehlile lo wayimeya yeTheku nasolwa nabo. Bayaveva Abasemjondolo EMGUNGUNDLOVU. Awasezululand abambe umhlangano ophuthumayo. Mbukeli kasibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.68 cent emaqhathaniswa nedola lasemelika, libu 19.22 cent emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16.12 cent emaqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza $1,923 18 cent i-ounce kuthuwele ngahluziwe, ubu $112 48 cent umphongolo. Mbukeli kasibheke engosini yezemidlalo. Lowe
unozinti weKaizer Chiefs namaZulu FC uBrilliant Khuzwayo usenxusa umphakathi uba uqhubeke nokugomela ukhuvethe. Lokho kuza ngemuva kokuba umnyango wezempilo kulesifundazwe usuqale umkhankaso wesidlala sigomile nohlanganisa izikakha zabadlali ezifana noTsepotwane, uPapiso Tshwane, uSiyabonga Sangweni kanye nabanye. Nakuba isixegisiwe imigomo yokhuvethe kuleli, kodwa umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal usalokhu uqhubeke njalo nokunxusa abantu ukuba bagomele ukhuvethe. Lo mkhankaso obizwa ngokuthi sidlala sigomile uhlanganisa nezikakha zebhola zakuleli nesiqhuquzela abantu ukuba bagomele ukhuvethe. Sizokwazi ukuthi sincenxe abantu ukuthi bakwazi ukuthi bagome for iCovid osewushayela umjovo wokuqala aphinde akwazi ukushaya umjovo wesibili. It's very important for us ukuthi sikwazi ukuthi sincenxe abantu sinama legends lana oSiyabonga Sangweni nabo Brilliant as myself ukuthi bezokwazi ukuncencisa abantu bakwazi ukuthi bakwazi ukugoma because thina KZN sisemuva kwabantu asebekwazile ukuthi bajove. So siyabacela abantu base KZN ukuthi bakwazi ukuthi bazojova because kubalekile ukuthi ukwazi ukugoma so uzovikeleka ukuthi noma kuthiwa ngene iCovid ikwazi ukuthi iprotecteke kalula. If usushayela umjovo wokuqala phinda futhi ukuthi after 6 months ushaya umjovo wesibili. Kanjalo nongqongqoshe wezempilo kulesifundazwe noMagugu Simelane usalokhu eqhubeke njalo nokuqhuquzela umphakathi ukuba ugomele ukhuvethe. Siyadlala sigomile, meaning we must vaccinate first before we play. Now, the intention of that program really was to make sure that we get or we target the communities in rural areas and townships. And the reason why we are specifically targeting those communities is because evidence has showed us that the people who have not vaccinated are Africans in particular. Lo mkhankaso ubuqhubeka endaweni yaseNewcastle osizweni ngempela sonto. Mbukela sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukele zingakhe bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZNTV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, nisale kahle.